Sengicela ungena kulo mlilo, gcina ungena kulo mlilo. Yazi uNkulunkulu ngiyalunga, icisha lifikile but ngoku sengilapha. Ngoku bangenile abangaphandle, ngoku sengilapha kudala ngibukela ifilimu. Yazi undaba ezitha likhoma ifikileze. Dama ngiyabonga uNkulunkulu, icisha lifikile nabantwana basekazi abanakwanga kulo mhlaba. Ngoku abalahlelwa amangaphansi, ngikwazi buphi ubuntu lwangaphakathi ngoba kulo mhlaba ngoku izitha zethu ziyasinoba. Ngoku ngikhona kudala ngikutama ngedomo ndithi ngicebe sicela ndiba amandla. Yazi akukho lula kuzovuka ekuseni ndothandaza uNkulunkulu, yazi uthandaza uNkulunkulu, uthandaza omncane ndiyaphila kuzoba ukhona eduze kwami ngihamba nami kulo mhlaba. Noba sekumnyama kuzovela ebukhanyeni, ngoku sengilapha ngokubonga uNkulunkulu. Noba sengikhona alive ngisaphila ngoba kulo mhlaba ezobonga uNkulunkulu izilungisa kumhlaba ngoku ngoma izophilisa. Ngoku andisekho kulo mhlaba kudala ndibukele mphathi izono zami ngoku ndiyasola ngoku impazamo zami. Ngaze nomntana ngokuhlala eqasi, uhlala ezipatweni ngoku utshaya iglazi, ngoku utshaya insango, ngoku uhlala emakoleni, ngoku ucela i-5 rand, ngoku ucela i-2 rand, ngoku uzama ithebe khona iphupho lakho ngoku uyocula erenkini, ngoku uyeperforma erenkini namajita, uhamba namagitsa, ngoku uyeperforma erenkini, abanye bayamtshaja abakhile ngoku yazi oledi unesona, kwazi oledi kwake unesona, kwazi umchitha abanye ngaphandle akafuni unombona. Yazi amantombazana zizintsha yazibuza ngaphakathi ukwenzeni umntana ngoku yazi umchithela impazamo zami amaphutha ami. Yazi umntana akanayo ngamaphutha ngoku uyachesha ngenxa yempazamo zami, but andisekho kulo mhlaba andikwazi ilungisa. Yazi uNkulunkulu khona kulo mhlaba, yazi izono zami uNkulunkulu uzothethelela. Yazi umntana wami ceba uguqe mangedolo, yazi akukho lula kunempilo thembe wena. Yazi uNkulunkulu ngihamba nawe kulo mhlaba, noba sekumnyama uNkulunkulu uzophila, noba sekunzima yazi akukho lula ntimi. Ntwana yami kuzophusha ntimi ehlala ithemba, yazi ungalilahli ithemba noba sekunzima. Ngoku sengilapha ngizophatha ngibonga kwami sobe ndilahla ithemba kuNkulunkulu. Yazi uNkulunkulu ukhona eduze kwami, yazi ntwana yami ndiyaseka njema khona ndoda noma nathatha igama ngabulala umuntu ndamcisha kumele kuzobhoda mina ntwana yami. Yazi ukutama ngedono khona uNkulunkulu ndikunika ithemba, ngizofika emaphupeni ami ngikeme ndikucebise ndikunike i-advice. Ndizovakashela kwezinye insuku namaphupha, ndiyazibuza ngaphakathi ntwana yami, ngisamsore ngizoshiya noba ndihambe nawe kulo mhlaba. Kudala ndibukele impazamo zakho uNkulunkulu, yazi unozala wenza uthatha kanjani, yazi uthatha kanjani.